ngithembala kuwe Baba ngibe ngithembala kuwe Baba ngibe ngithembala kuwe Baba ngibe ngithembala kuwe Baba ngibe ngithembala. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Jula wazi nginguThixo, Jula wazi nginguThixo, Jula wazi nginguThixo. Amahubo 1:25 uJehova uyalondoloza uIsrayeli igama lokukhuphuka. Abamethembayo uJehova bafana nentaba yaseSiyoni engenakuzanyazanyiswa, kepha imi phakathi. Njengalokhu izintaba zihaqa iJerusalema, kanjalo uJehova uhaqa abantu bakhe kalokhu kuze kube phakade. Ngokuba intonga yababi ayinakuhlala phezu kwesabelo sabalungileyo, funa abalungileyo belulele izandla zabo kububi. Jehova yenza ukuhle kubo abalungileyo nabaqotho ezinhliziyweni zabo, kepha abaphambukela ezindleleni zabo eziyizinsongensonge uJehova uzakubahambisa kanye nabenza ububi. Ukuthula makube phezu kuka-Israyeli. Amen. Amen. Ngithathe ngalifunda lonke kodwa nje ngiqonde lapho kakhulukazi. Ulokhuzana lapho uthi abanethemba uJehova bafana nentaba yaseSiyoni engenakusanyasanyiswa, imi phakade. Bonga ukuthi uNkulunkulu usenzile safika entabeni yaseSiyoni sayibona. Ukusho ukuthi nje ngaso sikhathi yayigugu, futhi kuze kube phakade ayinakuzanyazanyiswa. Kusho ukuthi yayisenta kuyakhuphukela vele kuyakhona. Ngalezo zikhathi kwakungakakhiwa ukuthi kube nezindlu eziningi ezikhona lapho okwenza ukuthi kubukeke ukuthi iseduzane. Ngapha iJerusalema, ngapha yintaba yaseSiyoni. Uthi uNkulunkulu abamethembayo uJehova bafana nentaba yaseSiyoni engenakuzanyazanyiswa, emi kuze kube phakade. Sengathi esimethembayo uJehova singenyakaziswe yizinto ezidlulayo, izinto esizibona ngamehlo enyama zidlule, kepha sime kuJehova ngoba yena unathi kuze kube phakade. Uthi le ntaba yaseSiyoni ayinyakaziswa, engenakunyakaziswa, kepha imi kuze kube phakade.
siyibonile sifikile kuyo sihlala nakuyo le ntaba yaseSiyoni eBhayibhelini okukhulunywa ngayo, ukuthi bonke abathemba uJehova bafaniswa nayo le ntaba yaseSiyoni, ukuthi abayi kusanyazanyiswa, kepha ibami kuze kube phakade. Uma simile kuNkulunkulu asiyikusanyazanyiswa. Uthi njengalakho izintaba zihaqa iJerusalema, kanjalo uJehova uhaka abantu bakhe kalokhu kuze kube phakade. Njengalokhu intaba zihaqa iJerusalema, kunjalo noJehova abantu abahaqe uJehova, kanjalo uJehova uhaqa abantu bakhe kalokhu kuze kube phakade. Njengoba sibona le ntaba yaseSiyoni ihaqa iJerusalema, uNkulunkulu uJehova naye uhaqa abantu bakhe njengaleni kuze kube phakade. Kuba le ntaba imi kuze kube phakade, nabakholwa uNkulunkulu bafaniswa nale ntaba le ihaqa iJerusalema, ngoba iJerusalema lingomkhulu lakwa-Israyeli. Ngiyabona ukuthi lokhuzana amaPhalestina eselithathile lingaphansi kwabo, kepha lo kunjubani lwase-America uDonald Trump walibuyisela kubantwana baba-Israyeli. Ngakuthokoza, kodwa manje sikenza into ey'fambulayo, kodwa ngathokoza mayebuyisela iJerusalema ukuthi liyikomkhulu lakwa-Israyeli, ngoba wathi ekudaleni uNkulunkulu ubekile iJerusalema njengoba namanje sizolindela iJerusalema elisha elivela ezulwini. Leli liwumfanekiso waleli elizayo lasezulwini iJerusalema. So masihleli uNkulunkulu sifana ney'ntaba ezihaqe iJerusalema, singabantwana bakaNkulunkulu abahaqe iJerusalema, ukuthi sihlale njalo sikhonza uNkulunkulu, sihlale njalo simdumisa uNkulunkulu ngoba ungaphezu kwethu, akekho omunye, nguye unamandla okwenza konke. So manje ngaleli hubo ngiyadumisa uNkulunkulu ukuthi ngempela abamethembayo uJehova bafana nentaba yaseSiyoni engenakusanyazanyiswa. Singavumi ukuzanyazanyiswa, ngoba ziningi izinto ezisizamazamisayo sisahamba emhlabeni, sizamazamiseke size sishiye indawo yethu, size sishiye ukukhonza uNkulunkulu ngenxa yokuzanyazanyiswa. So manje kudinga ukuthi sime njengentaba yaseSiyoni engazanyazanyiswa, enganyakaziswa, emi kuze kube phakade. Sime kuze kufike insuku zokuphela kwethu emhlabeni, simile kuNkulunkulu, ngoba ukubuyela emuva sekukude kakhulu. Ukubuyela emuva, phambili kuseduze kunasemuva. Ngakho simkhonze njalo uNkulunkulu, simhaqe njalo uNkulunkulu ukuze asiphe impilo. Siyambonga uNkulunkulu futhi nangokuthi nesikashi lesikhona lapha sihlukana ngokuthula, sabekelana isikhathi ukuthi ekupheleni kwenyanga ahambe. Nangu uyahamba ngokuthula, akukho ukunqikizisana, ngoba lasekuseni ngiyambona ngathi uThembothi uzongishiyela isikhiya, uyahamba nathi, yebo konke kulungile. Uyabonakala ukuthi konke ukulungisile, konke lokho kungumthemba uJehova, ukuthi noma sihlukana nabantu singahlukani nabo sile sibe yizitha, kepha ukuthi bahlale bazi noma behamba noma sebehlangabezana nezinye indawo, ukuthi sike sahlala endaweni lapho kade sihleli ngokukhululeka, sazimoshela thina. Sibonga kungumusa kaNkulunkulu ukuthi asigcine ngaphakathi kwalena indlu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokunjalo. Ngingabonga ukuthi kuwe baba ngibeka ithemba lami, ngoba uyithemba lami uNkulunkulu.
amathemba onke asemhlabeni ayaphela ayadlula, kepha uNkulunkulu uyithemba elimi njalo njalo. Amen. Amen. Kuwe Baba ngibeke ithemba lami, kuwe Baba ngibeke ithemba lami.